Yayithi le ngoma, yayithi le ngoma, yayithi le ngoma, yayithi le ngoma. Salibonani balandeli bami bomculo kaMaskandi. Nanti album elisha liyaphuma manje, isihloko sendaba Inxeba lendoda. Uvumisa uLeseni Nkala. Abaningi lona ngathi bangazi ngakhona. So balandeli bami isidima ulifuna uyangikontatha i-cellphone number yami 0788 188 429. Ngiyabonga. Amasekela ntaba esiphehla sigijima nyalo uyase sigijima nyalo mbili ngokujwayelekile. Ngashaya le ngoma mase ukuthi basomkala phansi kodwa wathi awushaya kanjalo mfana wami le ngoma ngapha selekuvumile. Ngizala phansi khona lokufanyana ekhaya. Awuzozama-ke mngani wami ngawuzozwela. Abanye bakhomba imini ngemini besho kunene mami. Kodwa ngithi mina qaphela mfana wami ngoba makhuluma lokho okukhuluma uzongibona sengikhona lapho khona ukuthi uyathula futhi usaqaphela phela. Ayengitsho ngekho-ke ngizosho ngiphelele lapho-ke mngani wami. Yayithi le ngoma, yayithi le ngoma, yayithi le ngoma, yayithi le ngoma. Salibonani balandeli bami bomculo kaMaskandi. Nanti album elisha liyaphuma manje, isihloko sendaba Inxeba lendoda. Uvumisa uLeseni Nkala. Abaningi lona ngathi bangazi ngakhona. So balandeli bami isidima ulifuna uyangikontatha i-cellphone number yami 0788 188 429. Ngiyabonga.